Ngiphinde ke futhi ngikubingelele mbukeli emakhaya ngikwamukele futhi ke ku channel yami ke The Ultimate Cruelty njengoba sengichazile ukuthi eyani le channel nokuthi siyenzele ini lapha yana ke ku episode 1. Bengifuna nje ukuzazisa ukuthi ngubani igama uNozipho Mkhize. Ilona gama ke nesibongo engisebenzisayo isona sibongo engaziwa ngaso leso, and abanye abantu bahlale bengibuza ukuthi ke ngisisebenziselani isibongo sakaMkhize ngoba ugogo wami wakaMkhize mina ngiyena wakaMkhize. Into eyenza ukuthi ngisebenzise lesibongo ke ukuthi ugogo wami wagana kaShange wase wazala uma wami, wazala u-anti wami omdala, wase wazala omalume bami abayi-2. Owokuqala i-first born umalume, lo wesibili i-last born. Sebashona bonke ke omalume no-anti wami washona kuseluma kule family yokuqala ugogo ayeganele kuyona. Ngathi ke ugogo wayeganele kaShange, kushuthi ke ngingasho ngithi ngowakhona kaShange noma ngihlobene nakaShange. Angiqomi ke kaShange, ayikho into engayenza nomuntu wakaShange yize noma ngibiza uMkhize. So ke ugogo ngathi ke angazi noma wayengafinalizile yini izinto, angazi ukuthi kwenzeka kanjani ngoba wayakhe umuzi noShange egane kaShange. Angazi ukuthi kwagcina kwenzeke kanjani ukuthi mehlukana noShange asebenzise uMkhize nezingane zakhe lezi ayizale noShange igcina isebenzisa uMkhize. Angazi noma babengafanelazanga yini izinto zamalobolo okwenzakalani, kodwa kwagcina kuwoMkhize ke. Kanti ke futhi nami uma uzongitholela ekhaya ebiza uMkhize bese mina ngigcina nami ngibiza uMkhize ngoba ugogo wami wahamba kaShange, wahamba nalezi ngane eziwu4, wabeke esegana okwesibili nalezi ngane zakhe eziwu4. Lapho kafika wangakuthola futhi ukuphumula ngoba phela ngeke ugane ngokwesintu nje, awusagani usunengane eziwu4, awuyi futhi kogani usunengane eziwu4, uyahlala ukhulise lezi ngane lezi. Wesike mawuzoya emzini yabantu nalezi ngane eziwu4. So ugogo wami azange aphatheke kahle futhi emzini, kanti nalapha kaShange ngathi wayethole ukuthi uShange unomfazi wesibili amfihlile oqala ngazi. Kodwa ngathi into esixoxelwa yona leyo ngoba ngangihlale ngimbuza ugogo ukuthi ushiyeleni kaShange gogo, usunengane eziwu4, uzogana futhi uhambe nazo lezi ngane ngoba sikhole sihlukumezeka la kade sihleli khona. Noma bethu no-anti wami nomalume bami bakhule behlukumezeka kakhulu la ugogo wami wayeganele khona. So mangikhula bengiloko ngimbuza ugogo ukuthi why ungahlalanga kaShange sikhulele khona sibe nekhaya lethu ushiye khona. Wathi wayengeke akwazi ukushiya ingane zakhe, wase wathi ke wayengeke futhi ekwazi ukuthi egane ingane zakhe angahambi nazo, uyabo. So ke wagcina ehambe nathi kanjalo ke eseyogana okwesibili eshiya umkhulu wethu uShange ngoba ethi uShange uthole ukuthi unomfazi wesibili ofihliwe. Into engizwayo engakuxelwa yona angazi kahle udaba. So ke uma wami yena wase engithola nami ke kubaba wami engashadile. Kushuthi ngisho ngithi ubaba wami angimazi kahle ngoba ubaba wami engimaziyo mina engakhonjiswa yena kwathiwa nangu ubaba wami, ngaze ngagcatshwa nginezingcabo, it's just that azibonakali kahle, ngicabile ebusweni. So ubaba wami engakhonjiswa yena mina engitshelwa kona ngikhula ukuthi ngayiswa ekhaya, wangivuma ubaba wami, ngagcatshwa, ngahlawulwa engikwaziyo. Ubaba wami ngiyakhumbula futhi mengihamba nje ngisasemncane engikukhumbulayo ubeka ngibingelele yabo athi yamntanami, kodwa bengamjwayele phela, bengingazi ukuthi ngenze njani, yabo. Bengike ngibande ngisasemncane, ngiyakhumbula nje mengihlangana naye athi yamntanami. Engikukhumbulayo ilokho
kodwa akaze nje angivakashele, akaze sikhulume, ngangamjwayele mina ubaba wami, akaze futhi angondle. Kuthe sengiqala grade 1 grade 2 yini bekusawo first year second year, engikukhumbulayo ngabo 1991, because ka 1991 ngangifunda u1, yes. Kuloyo nyaka loyo ngikukhumbulayo impela ukuthi sasihamba inkantolo, kuthi ubaba wami akangondle. Masifika einkantolo ubaba wami angiphike athi akusingane yakhe, engikukhumbulayo nje ngiphoxeke lapha, ngimncane ngiphoxeke, athi nje akusingane yakhe. Izimbuzi inkantolo ukuthi wamvumelani, athi bamvumisa ngenkani, ubekasho kanje, engikukhumbula inkantolo athi bamvumisa ngenkani. Bephinde babuze futhi ukuthi wamkhokhelelani, yabo ame lapho nje ukuthi akusingane yami lena, akusiyo ingane yakhe, wavunyiswa ngenkani, yabo, wenza imistake. Ushone ngaleso sikhathi impela sisahambe einkantolo kubaba wami, lo muntu okwakuthiwa ubaba wami wakhona lapha ngasekhaya la sibuya khona, sibuya le Hammersdale ke, ibizwa ngeMpumalanga Township kwabanye, iHammersdale le ngako Pietermaritzburg Pinetown, uyabo. So thina besihlala le emakhaya ke ngaphesheya komfula, le emakhaya komophela ke, ubekasho kanjalo ke ubaba wami. Athi nje cha, kwagcina lapho ke singajwayelene, singazani, singajwayelene nje, kanti uzoshona vele kulezo inyanga, sintanta einkantolo kusafunwa isondlo, uyabo. Umuntu mhlambe obengikhonzile khona lapha ekhaya, lapha kade kuthiwa isekhaya kaZondi, ubaba mncane kobejwayele ukuthi angibingelele, angibize ngengane yakhe, uyabo. Nomkhulu, Nkosi yami, umkhulu walapho, ubengithanda kakhulu, umkhulu wakaZondi, bewumngani kamkhulu wami la ngithi sikhulele khona. Beke befike bephuze, efike ngiphe mhlambe u1 or 50 cent, bekuyimali ezinkulu ngaleso sikhathi, uyabo. Kodwa ke ngalokho ukuthi angijwayelanga ekhaya lami, uyabo, mina ngagcina kodwa ngiyitshela ukuthi hayi anginayo ubaba, angifilanga comfortable ukuthi ngiyihlohle lento, uyabo. Futhi nje nginjena sidalwa ngoba ngangiyingane, kodwa ngangisaba nje, ngangenaso isibindi sokuthi ubaba wami or ngiyaka baba wami, ngangiyingane, angazi ukuthi kwakwenzakalani ekhanda lami, kodwa ngangenaso leso sibindi nje sokuthi nginobaba njengezinye ingane. Ubaba wami ekhaya lami, zonke lezo zinto ngangenazo lezo zinto, ngangenaso futhi naleso sibindi. Ngagcina ke nguNozipho Mkhize kanjalo ngokuthini, ugogo uhambe kaShange engabizi uShange, nezingane zakhe zingabizi uShange. Ngafika futhi nami kubaba wami, indaba yami nobaba wami yangacaca, yabo. Ngakujwayela futhi lokho ke, ngakwamukela, kwaba into ejwayelekile nje ukuthi anginayo ubaba. Ngagcina ngenze njani, ngagcina ke ngibiza uMkhize isibongo, ngoba ngokwesintu isona sibongo ekumele ngisebenzise. Angikwazi ukuthi ngiyosebenzisa isibongo sala ngingafunwa khona nala ngingacacile khona. Kodwa ngoba ngangikhokheliwe, ngahlawulwa, mhlambe nginalo ilungelo lokusebenzisa leso sibongo, kodwa angikwazi ukuhlohla into engazuthi ayizange iqhame kahle, uyabo. Sakhula ke, sikhula kulomuzi lo esasihlukunyezwa kuwona, la ugogo wami ke ayesegane khona ke. Yila kwakwenzeka khona izinto eziningi ke engithanda ukuthi kugqame noma kucaca ukuthi kwenza kanjani ukuthi ingane ohambe nazo zamantombazane igcine seyihlukunyezwa, ezinye inikubezwa ngokwecansi kuleyo mizi okuganele kuyona, ngoba abantu bazi ukuthi akusingane yalapho, akusona isibongo sakhona. So imkhuba bayayenza nasey'nganeni abayizalayo noma zalapho, kodwa abanye bazoqala ngalezi ngane lezi ezingenabani noma ezingezona ezalapho. Bezame ke ukwenza lemkhuba benukubeze izingane, especially zamantombazane. Ingakho ngiqinisa ngithi ayikho into ebaluleke njengengane, njengokugada ingane intombazane.